sithe masisifikile emasontweni sakhohlwa uJesu sibizile safike sadlala. And the more lokhu sidlala emasontweni silahlekelwa yilombuso. Sigcina ngokufunda eBhayibhelini size siushumayele but without understanding sibe singawazi nana nokwazi. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Siphinde sibonge sahlangene nje sikhuluma indaba la ezimnandi. Indaba lezi ezithinta umuntu nje kanye noNkulunkulu akukho kunye. Namhlanje ngizoshare nje le message emayelana nombuso kaNkulunkulu. Okungumbuso ke lona iningi lethu siwukha phezulu. Into nje esikhuluma ngayo nje siyithathela phezulu. And singayi deep ke siwulalelisise kahle ukuthi ngempela uJesu wayekhuluma ngani lama ngabe ekhuluma ngombuso wezulu. Iningi lethu sina this thing yokuthi ungathi siya understand kodwa futhi mawuthi abhekisisa kahle yabona ukuthi ungathi futhi asi understand but ake sibheke izwi ukuthi lona lithini la ku Matthew chapter 13 sofunda uverse 45 no verse 46. Itikela kimi, again, the kingdom of heaven is like a merchant seeking beautiful pearls. Amanye version mayakhuluma nge-merchant athi is like a dealer seeking beautiful pearls. Bese lithi ku-46, who when he had found one pearl of great price went and sold all that he had and bought it. Ake ngizame nje ukuyichaza le part le eyayikhulunywa uJesu Kristu la. Uthi futhi ngoba uyelokho uchaza nje umbuso wezulu but uchaza ngama parables ngemfanekiso ngeindlela eziningi enzela ukuthi ozwayo abe ne understanding yokuthi lo mbuso wezulu umbuso njani. Uthi ke la uma ngabe chaza uthi futhi umbuso wezulu ufana ne-merchant noma ufana ne-dealer, ufana nomuntu i-dealer is someone othengayo athengise. Angithi ngifuna ukuthi nami ngiyisimplify la ukuze umuntu ongimamele ezokwazi uthengisa. Umuntu lo othenga athengise, so lo muntu lo uhamba ebheka amapheli ngesizulu lithi mawufunda ngeversion esiZulu lithi amaparele. I-jewelry khona lesi jewelry le ekuthiwa ama-pearls. Inhle nje more like ubuhlalo but akusibona ubuhlalo iyama-pearls yona. But nje in a simple language singasho sithi jewelry. So this person uyathenga athengise but this time around this dealer or this merchant njengokusho kwenye King James version uyahamba ebheka ecinga a beautiful one. Ehambe funa nje this beautiful one ehambe bheka kusho ukuthi kungenzeka kube umuntu lona uma ngabe kuukuthi uyafuna ngenzeka kube uhambe bheka isitolo nesitolo but he is looking for this beautiful one. Bese lithi ke la ku verse 45 lithi ku verse 46 lithi who when he had found one pearl of great price, kuthi uma ngabe eseyitholile this pearl or this jewelry, because it's more like a jewelry, this pearl, kuthi uma ngabe seyitholile le pearl lena but eyenani eliphezulu of a great price, athi mangabe ithola athi finally ngayithola okuyiyona yona ebengikade ngiyifuna. Lithi ke ukusuka lapho wenza kanje this merchant noma this dealer uyahamba afike athengise konke anakho, konke akuthengise, abuye azothenga le pearl noma le parele le yenani eliphezulu. uJesu lo ezama ukuchaza umbuso wezulu ukuthi umbuso wezulu unjani. Shothi uJesu uthi umbuso wezulu ufana nomuntu okuthi uma ngabe ufuna lokho ukuthi uma ngabe engawuthola esewutholile uthengisa konke onakho, konke ubuye uzothi ngifuna ukuzithola ngila embusweni wezulu. Angithi uma ngabe khuluma uJesu yasho ku Matthew 4 verse 17
wathi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Wayishumayela nje uJesu nje ushumayela ivangeli lombuso wezulu, uphinde uchaza futhi nangama parables this time. Bese ethi-ke kuMatthew 6 verse 33 athi funani kuqala umbuso wezulu. And yamuzwa la uthini kulomfanekiso lo. Umbuso wezulu ufana nendoda noma idila noma imerchant ethile ehamba ifuna iphareli enhle, a beautiful one. Yikho khona lokho ukufuna umbuso wezulu. And umbuso wezulu njengoba efanisa ipheli lena efana ethi a beautiful pearl, it's because uyazi ukuthi umbuso wezulu ungokuhle. Oyothi uma ngabe nawe uma ngabe usukutholile uyobona ukuthi ngempela uthola okuhle. Uyafunwa and uthi uma ngabe esechaza la angithi uthi kuMatthew 6 verse 33 funani iqala umbuso wezulu nokulunga kaNkulunkulu bese konke lokho kuza kunilandela. Kusho ukuthi uma ngabe ethi sowufune futhi umbuso otholakalayo akhona ukuthi umbuso ongatholakali. Ingakho ethi la kule parable le ukuthi uma ngabe disidila isitholile ipareli noma ipheli yenani eliphezulu la ukuthi uma ngabe siyithole khona, uma ngabe esho kanjalo ukuthi uma ngabe sethole ipheli yenani eliphezulu okusho ukuthi ngempela lo mbuso njengoba athi sowufune ingoba uyatholakala and futhi ungowenani eliphezulu. Uyabuya ke manje athengise konke. Ingakho uJesu weza nje shumayela ivangeli lombuso. Ingoba uyazi ukuthi once wawuthola umbuso wezulu uzo understand ukuthi ngempela konke lokho obucabanga ukuthi kuyivalue emhlabeni akusiyona ivalue. Konke lokho obucabanga ukuthi kuhle okula emhlabeni kahle kahle there's nothing enhle la emhlabeni. Ngoba uyobe usubonile noma usutholile umbuso wezulu and manje uma ngabe usutholile lo mbuso wezulu uzothola isimangaliso uthi uma ucompare kwala emhlabeni ngempela kwala emhlabeni ukubone kuyinto eyizeleze, kuyinto engenamsebenzi compared to lokho obusukutholile kumbuso wezulu. Ingakho ethi uyobuya uthengise konke nakho, meaning konke nakho uyocounta njengezelese, into ongavele nje uthi ngiyayithengisa for this kingdom of heaven. Ethi uma ngabe enza example la umfanekiso lapha ethi for this le parable enhle but of a great price, yobe uthengise konke ubuye uzothenga yona. Umbuso wezulu unjalo, yiloko uthi uma ngabe usutholile konke okunye njengoba asho nje uPaul uthi ngakushaya indiva nawe konke okunye okuphenduka kube inzuzo kuwena ngempela yokushaya indiva. Ake ngithi nje umbuso wezulu ngizama nje ukuyicacisa le, ukhona umbuso wezulu. And mangabe iBhayibheli likhuluma ngombuso wezulu ngempela likhuluma ngombuso ukhona njengala emhlabeni. La emhlabeni kunemibuso eminingi, khona nje la emhlabeni imibuso mningi. And ake ngenze nje example njengami ngoba ngiyibuyele KZN. eKZN kunombuso wakwaZulu. Umbuso lowo unenkosi, and lo mbuso njengoba unenkosi uneland, unayo yonke into, uneland, unezindlu, unakho konke. Umbuso wakwaZulu. Nawe usungacabanga ke mhlambe kwiprovince ethile oqhamuka kuyona ucabanga inkosi nombuso wakhona. So imibuso yona ikhona nje la emhlabeni njengoba ikhona la emhlabeni. noJesu ekhuluma ngombuso wezulu ingoba umbuso okhona and lo mbuso unenkosi. La emhlabeni ke maningi amakhosi. KwaZulu kunenkosi yakhona, mawuya eLimpopo uyofika uthole amanye amakhosi, kwamanye amaprovince kanjalo maningi nje amakhosi, even nakwamanye ama-country maningi amakhosi la emhlabeni. But ezulwini awekho maningi amakhosi, kunenkosi eyodwa and inkosi le igama layo nguJesu Kristu, iyona nkosi yalombuso. And kulombuso ufike yena beyinkosi njengala emhlabeni, njengoba nje kukhona abangaphansi abangamakhosana abangaphansi kwenkosi. Nasembusweni kaNkulunkulu kukhona amakhosana khona. Njengoba la emhlabeni kukhona amaphoyisa nezinduna zamakhosi nakho konke, nasembusweni kaNkulunkulu kukhona
konke okubhilonga embusweni kaNkuluNkulu engeke ngachaza konke, but umbuso kaNkuluNkulu wona ngifuna ukuthi ngithi umbuso okhona. Into ekhona ukuthi thina siphila la emhlabeni, sathi masifika la emhlabeni wesono, lo mhlaba wesono sangenwa isono, sahlala kuthini isono, so much lokuthi amehlo bekufanele abone agcina engasaboni, kodwa agcina nje ebona okwala emhlabeni kuphela. Awasakwazi ukubona nangale embusweni, and neindlebe zethu zagcina seyivalekile ngenxa yesono sala emhlabeni. Kuningi esenziwa khona silokhu sikhula, belokhu besigcaba, besifaka izinto, kuthiwa sijampe, senze izinto ezithile, sihambe sokwenza izinto ezithile. Zonke lezi zinto ezazenziwa thina sisebancane silokhu sikhula, nalezi zinto nathi sizenze ebantwaneni bethu, sithi thina siyabaqinisa, sibenza ini, thina understand ukuthi sifaka ubumnyama kubona, ukuthi kube mnyama lokho, ukuthi bangabi nawo amehlo kubona, bangabi nazo indlebe zokuzwa noma sekukhuluma uNkulunkulu. That's why namhlanje kunabantu abarebela kangaka, ingenxa yokuthi safika kulomhlaba wesono, safaka izinto zaba ama layers. Lezi zinto each and every time awufaka izinto ezithile kuwena ziba ama layers, ziyakhela, bese kubanzima ke manje ukuthi uma ngabe ushunyayezwa ngoJesu Kristu ufinyeleleke kalula, ngoba manje uma ngabe usushunyayezwa ngoJesu Kristu sekufanele manje kusuke wonke lama layers afakwa kuwena from usasemncane, kuthiwa wenzelwa izinto ezithile, mhlawumbe izimbeleko, kukhulunywa emsamo, kwakufakwa ama layers obumnyama, kulokwenzelwa nje izinto eziningi, lokhu yakhula kuthiwa uyaprotectwa ama layers. And manje na bese kubanzima ukwamukela ivangeli lika Kristu. Ngani? Ngoba wena usufaka izinto eziningi zobumnyama. Manje sekufanele ke lelizwe imali lokhu lushunyayelwa, kulokuphuma lama layers one by one until nawe uzube namehlo okwazi ukubona ukuthi ngempela ukhona umbuso kaNkuluNkulu, ngempela ikhona inkosi, and yakhuluma futhi nayo lenkosi, and futhi iyezwakala eindlebeni uma ngabe ikhuluma, and futhi iyakhuluma even nangezwi. Ziningi indlela nje uNkulunkulu akhuluma ngazo kuthina. Ngizama nje ukuchaza ukuthi umbuso kaNkuluNkulu ukhona, and umbuso ongapheliyo okwala emhlabeni okwesikhashanyana konke kuyophela, kodwa lo okaJesu Kristu umbuso ongapheliyo wayezo introduce umbuso wakhe la emhlabeni. uJesu Kristu ezosenza sibe aware ukuthi la emhlabeni even imibuso yakhona noma ingaba mihle kangakanani, noma singayibona ngazathi ibaluleke kangakanani, ezosenza ukuthi sazi ukuthi ayibalekanga, ayikho mihle, yesikhashanyana, kodwa ukhona umbuso oyingo naphakade. And ke manje uyawuchaza lo mbuso ngoba ufuna bonke abantu abakholwa kuJesu Kristu baphile besembusweni wakhe. Hayi lezi zinto lezi eseyishunyayezwayo sometimes eseyitholayo emasontweni amanye nakwezinye indawo kwamanye ama platform, kodwa kukhona umbuso ongathi uphila la emhlabeni, ubula emhlabeni kodwa ubuphila embusweni. And uma ngabe ubhekisisa kahle lo mbuso asebe utholile lo mbuso kaNkuluNkulu, ngempela aba-understandayo njengoba lisho nje lelizwi lithi le ndoda noma this merchant noma le dealer ithuma ngabe isithole le pearl of great price, yenani eliphezulu, ithengisa konke ibuye izothenga le pearl le ngoba ifuna uku-owna yona, nayo ibe yiphathi i-own this pearl. Bonke abathole umbuso kaNkuluNkulu ababe besakuthanda okunye kwala ezweni bathengisa konke. Ake nje ngifakazele ngezwi le ndaba. Uma ngabe ungakubhekisisa kahle ku Revelation chapter 12 verse 11, ithi, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Banqoba banomubi ngegazi lemvana nangezwi lobufakazi babo. But nawo ama lines engofuna kakhulu, and they did not love their lives to the death. Abaphindanga bakuthanda ukuphila kwabo kwaze kwabasekufeni.
Lamazwi lawa akhulunywa la awakhulunywanga by mistake. Uzibuza ukuthi bapi laba abantu laba bangakuthandanga ukuphila kwabo bephile emhlabeni kodwa bakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Yilaba abathola lepheli yenani eliphezulu noma bathola umbuso kaNkulunkulu. Abathi mangabe sebewutholile bathengisa konke abanakho. Ngoba ba-understand ukuthi lezi zinto abebecabanga ukuthi ziyinzuzo akunanzuzo lutho, aziyona inzuzo at all. Baqala bathengisa konke endeke manje basebethenga lepheli yenani eliphezulu noma basebefuna besembusweni kaNkulunkulu. Emveni kwalokho abaphindanga bakuthanda ukuphila kwabo la emhlabeni kwaze kwaba sekufeni. Ngoba ba-understand ukuthi la emhlabeni kukhona yonke into ewukuncola, kukhona konke okubi. Bona nje baba ne-understanding yokuthi njengoba sila emhlabeni sizele ukuzoserve ipurpose, sizokwenza umsebenzi uNkulunkulu asilethele wona and thina bese siyadlula. Angithi phela yibo futhi laba abaphenduka abathi thina sizihambe emhlabeni. Abathi thina nje asakhile, thina nje sizihambi siyadlula. Futhi angiyikhoti le ikuma Hebrews chapter 11. Ngifakazela le ndaba le yokuthi uma ungathola lo mbuso ngempela uyothengisa konke ubuye uzifune usembusweni kaNkulunkulu. Ithi ku verse 13, Hebrews 11 verse 13, these all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off, were assured of them, embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth. NgesiZulu ithi bonke laba bafa bekholiwe bengazamukeliswanga izithembiso, ngoba lezi izithembiso ezesikhathi sethu samanje lithi kepha bezibonile bezithakazele zikude. Hey, lezi izithembiso lezi zeza ngoJesu Kristu owathi umbuso wezulu ususondele. Laba babeyibona zibeyithakazele zikude, kodwa thina wathi mayifika uJesu Kristu wathi ususondele. Asisekho kude, kithi seduzane, zila kithi, ukuthi lamehlo nje angakwazi ukuyibona. Until umuntu amukela uJesu abe inkosi nomsindisi, ahlala aphelele kuJesu Kristu, and then uzokwazi ukuba namehlo ukuthi bese yabona, abone nokuthi asisekho kude for thina, but laba bakudala zazikude for bona. Bese lithi iBhayibheli bevumile ukuthi bangabafokazi nezihambe emhlabeni. Yabona nje obaba bevumile ukuthi babafokazi nezihambe emhlabeni, kungenxa yokuthi ngoba ababengasakuthandi even nokuphila kwabo la emhlabeni. Babethi nje thina singabafokazi sokwenza umsebenzi, thina nje sizihambi. Abala emhlabeni baya-enjoy ukuphila kwala emhlabeni, bayakuthanda ukuphila kwala emhlabeni, thina singabafokazi futhi sizihambi. Ngani? Ngoba babebheke ikhaya ababeya kulona. Ngoba vele sengifundile sengiqalile indaba, ake ngiqhubeke ngihambe nayo iyangivumela kule message le enginayo. Ithi ku verse 14, ngokuba abasho kanjalo babonakalisa ukuthi bafuna izwe lakubo, abathina sizihambi, abathi thina singabafokazi nezihambe emhlabeni. Abasho kanjalo babonakalisa ukuthi bafuna izwe lakubo, leli akulona izwe lakithi leli. And then bese yayibuza ukuthi thina amakholwa esikhathi samanje esithanda lelizwe leli esiphila kulona singamakholwa kanjani? Ngoba kunamakholwa angakuthandanga ukuphila kwawo kwaze kwaba sekufeni. Thina siyiluphi lolu hlobo lolu olithanda lokuphila kwakulelizwe, futhi thina sifunana nokuthi siyibize ngabafokazi nezihambi, noma mhlambe siyakusho nje lokho nje ngoba phela kuseBhayibhelini, but izenza ibonakalisa ukuthi laba abafokazi nezihambi. Besithi ku verse 15, uma kambe bebecabanga ngalelo abebephuma kulo bebeya kuba nethuba lokubuyela kuba, sekho isidingo sokuthi uma usuphumile kulelizwe leli usune understanding uphinde ucabange emuva. 16 ithi kepha manje balangazelele lihle kunalelo okungukuthi lasezulwini, ngalokho uNkulunkulu akanamahloni ngabo ukuba abizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo, ngokuba ubalungisele umuzi. Lalela ke,
But now they desire a better, that is a heavenly country. Balangazelela elihle kunalelo kungukuthi lasezulwini. Bathi bela emhlabeni bebe belangazelela izwe elihle okungelasezulwini. Iliphi lelizwe elihle okungelasezulwini? Yiwo lo mbuso kaNkulunkulu. Ingakho uJesu Kristu eza eshumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu. Lo mbuso yizwe elihle elasezulwini ababelangazelela. And lithi uma ngabe ulifunda ngalokho uNkulunkulu akanamahloni ngabe kuba abizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo, ngokuba ubalungiselele umuzi. Akanamahloni even noNkulunkulu ukuthi babizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo. Izwa nje lamazwi amnandi kangaka. uNkulunkulu akanamahloni. Yini indaba engenamahloni uNkulunkulu ukuthi abizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo lapha? Ingoba bathe uma ngabe sebethola ipheli yenani eliphezulu bathengisa konke, babuya bazothenga lepheli. Yilaba bathe masebethola umbuso wezulu bashiya konke okwasezweni, bathi thina sizihambi la, singabafokazi la, bangakuthanda even nokuphila kwabo. Uma bengakuthandanga ukuphila kwabo kusho ukuthi zonke izinto zasezweni bese zithi noma ibalandela bebengenandaba nazo, ngoba umbuso wezulu njalo. Yabona uma usutholile umbuso wezulu noma izinto zezwe zingeza zikulandele, konke nje okunye okuhle okuyoza kukulandele kokulandela khona, but wena uyobe ungasenandaba nakho ngoba uyobe understand ukuthi mina nje la emhlabeni ngikhona, ngumhambi, ngiyadlula nje, angizange ukuzohlala kuleli izwe leli. Amehlo akhe ayobebheke le pheli yenani eliphezulu. Nami ngikhuluma le ndaba ngokwe parable ekhulunywa nguJesu Kristu. Amehlo akhe ayobebheke le pheli, konke okunye okulandela le pheli awusenandaba nakho wena, ubheke le pheli yenani eliphezulu. Kusho ukuthi uma ngabe ubheke le pheli yenani eliphezulu, konke okunye noma kungakuhle kangakanani awukhulumi ngakho. Uma ngabe uyashumayela awushumayeli even nangakho. Awusashumayeli wena ngezinto zasemhlabeni, awusashumayeli wena ngokuthi unemali engakanani ebank, unezimoto ezingaki, awusashumayeli wena ngokuthi abantu bangaba nezimoto ezingaki. Kodwa manje ngenxa yokuthi wena usuthole ipheli yenani eliphezulu, usutshela abantu ke manje ukuthi umbuso wezulu uyatholakala. Ufuneni ngoba once nani na ufuna na uthola. Hey, nizobona manje ukuthi ungowenani eliphezulu, ungokuhle okudlula konke. Uzofuna ukuthi abantu baphume kulezi zinto zasemhlabeni babuye beze kuNkulunkulu, baphelele babe sembusweni kaNkulunkulu. Uma ngabe ubona umuntu eshumayela ivangeli elingaphelelanga, ivangeli lithi likhuluma ngoNkulunkulu, lithi likhuluma ngombuso, kodwa naye ebekhuluma ngombuso kodwa futhi ebekubuyisa ezintweni zasemhlabeni, ebesalokho ethi thanda izinto zasemhlabeni. Amavangeli nje onke lawa afana no prosperity. Ngiyazi abaningi bayongixeka mangikhuluma manje, abantu abasathanda izinto zezwe, iprosperity, izinto zezwe. There is nothing wrong uma ngabe uNkulunkulu ekusprosperile ube nakho konke, kodwa understand ivangeli lombuso noma understanda umbuso wezulu, uthi noma sekuthole konke akakhulumi ngalokho asekutholile, ukhuluma ngombuso, ngoba wonke umuntu kufanele angene embusweni wezulu, wonke umuntu kufanele awubone, wonke umuntu awuthole. uJesu wayengasho ukuthi lo mbuso uyotholwa ngabathile abaspecial, mhlambe abanye ngeke baze bawuthole, kodwa bonke abantu. Uthe thina sonke esikholwa kuye siwufune umbuso wezulu nokulunga kaNkulunkulu. Kusho ukuthi kuyatholakala, umbuso wezulu uyatholakala, nokulunga kaNkulunkulu kuyatholakala, and wonke umuntu kufanele awufune, wonke umuntu kufanele awuthole nokulunga kaNkulunkulu. Bese kuthi konke okunye kuyoza kukulandela, and mase kuza kukulandela uyobe usu understand nje ukuthi yazini mina ngiyaphila, ngiyadlula la emhlabeni, ngumfokazi, ngisihambi, mina nginekhaya
engibekelwe lona ngoba usu-understand umbuso owutholile omuhle and kuleya mbuso loyana ngeke ngasho kuma-video aphambeleni ukuthi ufike uyithole wena ukuthi ungubani uyothola yonke into oyidingayo ilapha embusweni. Yingakho uJesu ezeshumayela ivangeli lombuso. Mangakubhekisise kahle uJesu akazange nala emhlabeni azahlala isikhathi eside, wahlala nje only 33 and a half years la emhlabeni. Wayezofeza ipurpose ayizele aphinda ahambe, wayezosindisa izwe, wazela nje lokho nje ukuzosindisa umhlaba kulabo abayokholwa kuJesu Kristu. Mayeqeda abuyele embusweni wakhe oyingunaphakade. Kwayena uJesu akawuthandanga lo mhlaba, waphila kuwona yes, kodwa isikhathi esincane. Hayi ukuthi uNkulunkulu wawudala umhlaba wangawuthanda. uNkulunkulu wathi mayewudala umhlaba wayewuthandile. Into eyenzakala isono esangena emhlabeni and lesono sawungcolisa umhlaba. And njengoba umhlaba usungcolileke noNkulunkulu akasawuthandi even nalomhlaba ongcolile. Manje nake uzokhipha abakhe kulomhlaba ongcolile. Uzokhipha laba abayokholwa abakhe yilaba abazokholwa kuJesu Kristu. Uzobakhipha one by one. Uzothi nawe woza kholwa kuJesu, nawe woza kholwa kuJesu, nawe woza kuJesu. Kunombuso ongapheliyo lo wakulomhlaba lona ningawulaleli ningawulandeli owesikhashana uyabhubha and uyobhubha nalabo abawuthandayo, kodwa ukhona okaNkulunkulu oyingunaphakade ongapheliyo, umbuso wenani eliphezulu. Bengithi ngidlulise leyo message leyo namhlanje, ngiqhubezela yona le ndaba nje yombuso kaNkulunkulu ukuthi uyinto noma uyindawo ekhona edalwe uNkulunkulu for thina abantu esiyokholwa kuNkulunkulu ukuthi siphume kulobu bubi, siphume sibaleke futhi nasolakeni olubo oluzayo, kodwa size kwinkosi yethu uJesu Kristu sizophila naye ngonaphakade. And to add kubantu abaphile before aba-understanda and futhi uma ngabe ungakubabhekisela laba bantu baba abantu laba baphile esikhathini before, kodwa uyabona ukuthi bathi uma ngabe bethola lephele yenani eliphezulu bashiya konke. Bathi esikhathini sakudala kwi-Old Testament bashiya konke ngenxa yokuthi bathola isiphele yenani eliphezulu and ngumbuso wezulu loyo. Omunye wabo nguAbraham. Ake simbheke nje sigijima uAbraham Hebrews 11 but asiqale from verse 9 lithi, by faith he dwelt in the land of promise as in a foreign country, dwelling in tents with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. 10 For he waited for the city which has foundations, whose builder and maker is God. Izwa nje uma ngabe ungakulalisise kahle, uAbraham washiya abantu bakubo, washiya konke okwakubo. Ngani? Ngokuthi wathola lephele yenani eliphezulu. Wezwa uNkulunkulu ekhuluma lokho kukhulunywe uNkulunkulu, wakuthatha njengephele yenani eliphezulu. Wahamba wancamela ukuyophila in a foreign land, izwe naye ingalazi, ehlala ngaphansi kwamathende, kodwa enokukholwa ngalokho kwakushiwo uNkulunkulu kuyena. Wahamba shuthi wathi ngesikhathi eshiya izwe lakubo wathengisa konke ayenakho, wabuya wazothenga lephele yenani eliphezulu. I hope you understand. Omunye wabo uMoses. Ithi uma ngabe uyifunda kuMoses imnandi kakhulu. Asiqale from verse 24, Hebrews 11:24. By faith Moses, when he became of age, esekhulile, refused to be called the son of Pharaoh's daughter. Wala even enanokubizwa ukuthi indodana yendodakazi kaFaro. 25. Choosing rather to suffer afflictions with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin. And le ukuze nje si understand kahle, ithi siphinde nangesizulu siyifunde uverse 25. Ithi kunalokho Moses lo wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokubathokoza isikhashana esonweni. Yini indaba uMoses akhethe ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu?
ingoba uMoses wathola iphele yenani eliphezulu, wathola uNkulunkulu, wathola iqiniso likaNkulunkulu, wawuthola lo mbuso. But kubona njengoba lisho nje izwi, wawusesekude kunabo, kodwa wakuthola lokho. Uthe uma ngabe sekutholile ngoba kwakungokwenani eliphezulu, yazi wakhetha ukushiya konke okwaseGibhithe. Yabo nje uverse 26 uthi ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe, ngokuba wayebheka umvuzo. Wayesendaweni eright eGibhithe, engumntwana kahlahle ebizwa ngomntwana wendodakazi yenkosi. Wayephila nje kwingcebo uMoses ngaleso sikhathi leso, kodwa wanede wathola lephele yenani eliphezulu. Leyo ngcebo yonke wavele wayithengisa uMoses, wabuya wazothenga le ngcebo yenani eliphezulu, elithi wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba thokoze isikhashana esonweni. My question is, wena ukhetha kuphi? Since usindisiwe, since uhamba noNkulunkulu, ikuphi okukhethile? Ikuphi wena okuthengisile ngenxa yokuthi usuthola umbuso kaNkulunkulu, wabuya wazothenga wona umbuso kaNkulunkulu? Ikuphi wena okuthengisile? Noma wena usaqhubeka nokuthokoza esonweni, usaqhubeka nokuthokoza isikhashana esonweni? Ikuphi wena okwenzayo noma ikuphi okukhethayo? Because abantu abaningi bakhetha ukuthi bethi sisembusweni kaNkulunkulu. Yes, basho kanjalo bathi sisembusweni kaNkulunkulu, kodwa futhi behambisana nokuthokoza kwesikhashana kwasesonweni. Kanti kuyashiwa, kuyalahlwa ukuthokoza kwesikhashana kwasesonweni. OMoses bathi uma ngabe sebetholile bakhetha ukushiya yonke into, bancamela ukuthukwa ngenxa kaKristu. Bathi okungcono singamane sithukwe, singamane silahlekelwe iyo yonke ingcebo yaseGibhithe, ngoba wayesethola ingcebo yangempela. Yiphi? Etholakala ngokuba kuKristu. Ithi kuverse 27, asiuye kuverse 27, but in verse 26, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he looked to the reward. Wabheka ireward ayeseyitholile, lithi la ngesilungu, for he looked for the reward. Lalela embusweni, ingakho uJesu ezeshumayela ivangeli lombuso. Embusweni uma ngabe usungenile phakathi, ufike uzuzubone nane reward ukuthi kanti kunomvuzo. Andeke manje lo mvuzo owuthola lapha embusweni ukwenza ukuthi ngempela umvuzo walesi sikhashana wala emhlabeni uvela ungawuthandi. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akufake embusweni akubonise nawo lo mbuso. Uyakwazi uNkulunkulu ukuthi azakubonise nomvuzo. And uma usubone nomvuzo, uvela ubone ngempela yonke into yala emhlabeni iyizeleze eyesikhashana. Uvela uzibone ngempela ukuthi wena uyisahambi la emhlabeni. Wena nje awuzanga nje ukuzohlala ingona phakade, kodwa uzokwenza ipurpose le ozoyenza emhlabeni bese uyadlula ukwazi ukuyothola ireward yakho. Kodwa bonke abangazange bawuthole lo mbuso noma bawubone lo mbuso, abawuzwele ekudeni, abakhuluma noma abashumayele ngawo lo mbuso kodwa bewuzwele ekudeni, abanandaba even naleyo reward leyo. Bona nje bajabulela lezi zinto zesikhashana zala emhlabeni, izinto ezisikhashana futhi eziyisono. Lezi zinto even no Moses bayishaya indiva, bayithengisa, bancamela ukuthi makamane bathukwe ngenxa kaKristu. Lisho njalo izwi, bathi singamane sithukwe, ngihambe nabantwana bakaNkulunkulu, ngithukwe kanye nabantwana bakaNkulunkulu. Abanamhlanje abantu bayasaba ukuthukwa kanye nabantwana bakaNkulunkulu. Abanamhlanje abantwana bakaNkulunkulu bayakusaba ukulimela iqiniso lezwi lombuso kaNkulunkulu. Lalela ngizophinda futhi ngithi mina ukhona lo mbuso. Uma ethanda uNkulunkulu sengakuthatha kufake embusweni wakhe, uthole nawe lo mbuso ukhona. Baningi elokhe babonisa lo mbuso, uyingona phakade lo mbuso. Indaba ifuna umuntu ukuthi akholwe kuJesu. Thina sithema sesikholiwe uJesu, sase sifuna amasonto.
Sithema sesifikile emasontweni sase sifuna ukubizwa ngabantu balamagama lamasonto. Sajoyina futhi nama group ngoba emasontweni kunama group athile. Le group ihleba ngale group, le group ihleba ngale group. Safika nathi sayibandakanya nawe wabheka igroup obelonga kuyona nawe uzokwazi ukuhleba ngale ya group. And yonke leyo nto leyo sithe uma ngabe siyenza sesidlala ngoba sithema sesifikile emasontweni sakhohlwa uJesu sibizile safike sadlala. And the more lokhu sidlala emasontweni silahlekelwa yilombuso. Sigcina ngokufunda eBhayibhelini size siushumayele but without understanding sibe singawazi nana nokwazi. Kanti uma ngabe wena ungathola uJesu ukholwe kuye abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, uye esontweni, ungayeli ama group, ungayeli ukuyodlala, uyeli ukuyofuna uNkulunkulu. Uthi nje wena noma ngabe iliphi ilanga whether uya Sunday noma Saturday noma part neviki noma ngabe kunini, wena uyele ukuyofuna uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi ukubona inhliziyo yomunye nomunye. Andeke manje uNkulunkulu uyokwenzela ukuthi nawe lamehlo kwakufanele vele abone, kodwa ngenxa yesono namhlanje awaboni lutho, abona izinto zala emhlabeni. Ngokuthi wena uyamfuna uNkulunkulu, lamehlo uzowavula bese uyaqala ubona abantu abantu abangayiboni. Bese uyaqala ukubona embusweni, uzuze ubone nanane reward yasembusweni. Ukusuka lapho uyobuya ungasafuni lutho kwakulelizwe. Futhi uyothubuya lapho yobusothole nepurpose yakho, uyobususebenza wenza lo msebenzi wakho wasembusweni, usubheke nereward, ungasenandaba nokuthi okunye kwala emhlabeni okutholayo noma ngaba ukutholi kuyini, kodwa wena usubhekele ini umvuzo ohambisana nokuthi wena ngumntwana kaNkulunkulu. Uyobususho nawe uthi mina ngingumfokazi futhi ngimhambi la emhlabeni, ngoba manje wena amehlo akho ayobe sevulekile neindlebe zakho zobe seyivulekile ngokuthi wena wathi mawufika esontweni wangajoyina abadlalayo, wena wafika wafuna uNkulunkulu. Ikhona indaba ingombuso kaNkulunkulu, and uNkulunkulu uyafuna ukureveala kulezi ikhathi zokugcina kulaba inhliziyo zabo ezivumayo, and labo ayoba revealela bona ngempela bayobona ukuthi hey ungowenani eliphezulu. Igama lami ngumduduzi wakwaShabanga. Ukukuwena ukuthi wena ukhetha kuphi, ukhetha ukusonta udlale esontweni, ulokhu udlala nje indaba zesonto noma ufuna uNkulunkulu ngokweqiniso, ufuna uJesu Kristu. Kukuwena ukuthi wena ukhetha kuphi, konke nje kusezandleni zakho. Ukuphila nokufa kukuwena ukuthi ukhetha kuphi. Mina ke kodwa nezwi liyasho lithi kodwa engazathi ubungakhetha ukuphila. Akuhlangane kwivideo elandelayo ngomusa kaNkulunkulu. Amen.